Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi, ngicela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Nkosi yamakhosi, mnikazi wezinto zonke, siyabonga Baba wethu ongcwele ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ukuphinda sithole leli thuba, Nkosi, lokukhuluma ngezindaba zakho. Siyabonga Nkosi ukuthi besingibahle nakangako, kodwa wena uqobo ubona isifanele ukuphila nakulolu suku. Kwaba kuhle emehlweni akho ukuba siphinde sihlangane ngale ndlela. Udumo lumo lwakho akekho Nkosi ongalishera naye, lukufanele nezibongo zingezakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga. Sibonga usuku nje sivukile, sibonga isikhathi esiphila kusona, sibonga izimangaliso esizibonayo, sibonga nokugcwaliseka kweziprofetho esikubonayo nesikuzwayo. Siyathoba, siza kuwe Nkosi, sicela ukuqondiswa siyalo. Sivule amehlo ethu kukhanye ey'nyaweni zethu, uqondise ngisho nemikhondo yethu ilinganise egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi. Sizofunda-ke Nkosi izwi lakho, khuluma ngalo, ucacise Nkosi, liyavama ukusidida futhi ngoba liphakeme lingcwele. Nkosi lidinga ukuthi sililalele ngomoya. Yenza-ke Nkosi usiphe indlebe zikamoya, ukuzwisisa lokho umoya akushoyo kuthina. Iba nathi-ke Nkosi nakuyo le nkonzo uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Phela sikuso leso sikhathi sokuthi sisukume ngokumhlabeleli kuzwakale ukuthi hhayi-ke siyasukuma emakwabo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Sesifike kulesi sikhathi, sesibhekile ukuthi nelethu iphasika lihlatshiwe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba siphezi. Siyathoba, kuyasithobisa, kuwumusa. Singcwabile iy'hlobo zethu, sangcwaba abahlobo bethu, sangcwaba abazalwane bethu, sangcwaba esizalana nabo. Kodwa thina sikhona kuze kube manje. Besingisisebenze yini bazalwane ngokuzimisela, sikhuthazele, siye phambili noma ngabe kunzima kangakanani. Sizofunda-ke incwadi kaJoshua, sizofunda lapha kuJoshua 2. Siqale ukufunda ku-verse 17. Isihloko sale nkonzo yethu yanamhlanje, umkhuleko nje kodwa bazalwane. Siwuphe isihloko esithi uphawu lokusindiswa. Angazi noma ngihlulwa isiZulu, kodwa kuba khona uphawu okwazi ukuthi ugijimele kulona bese uyasindiswa. Mhlampe ngihlulekile ukubeka isihloko ngendlela, kodwa kunophawu la sithi masithi silibeka lolu phawu kube ukusindiswa kwethu. Sifunda-ke encwadini kaJoshua, uJoshua chapter 2, siqala ukufunda-ke lapha ku-verse 17. Kufundeka kanjena-ke isihloko sala eBhayibhelini sithi izinhloli zithunywe eJerikho zamukelwa nguRahabi. Verse 17. Ayesethi amadoda kuye, thina asinacala ngaleso sifungo sakho osifungisa sona. Uma ekufikeni kwethu ezweni, ungabophi le ntambo ebovu efasiteleni osehlise ngalo. Uzibuthele endlini yakho uyihlo, nonyoko, nabafowenu, nabendlu bonke bakayihlo. Verse 19. Kuyakuthi yilowo nalowo ophumela ngaphandle kweminyango yendlu yakho, igazi lakhe libe sekhanda lakhe.
thina singabi nacala, kodwa lowo okuwendlini igazi lakhe liyoba sekhanda lethu uma sibekwa isandla kuye. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, le indaba kaRahabi. Ekuqaleni nje, uma ngabe uyiqala kuJoshua, ngale kuJoshua 1, uyathola ukuthi u-Israyeli wayesefikile ezweni leJordani, emfuleni, kunezwe, kuneJerikho, idolobha ngaphesheya. uNkulunkulu ayelinikela esandleni sabo ukuthi balinqobe. Kuleli dolobhana kwakukhona lo muntu wesifazane okuthiwa uRahabi. URahabi lo imisebenzi yakhe yayingemihle. IBhayibheli-ke lithi wayeyisifebe. Ngokusho-ke kwale ncwadi, wayeyisifebe in the true sense, ngoba wayesebenzisa umzimba wakhe. Kodwa isikhathi esiningi iBhayibheli uma likhuluma ngobufebe, lisuke lisho ukukhonza uNkulunkulu. Ukukhonza uNkulunkulu, uthi wahlukaniselwe uNkulunkulu ophilayo, ube suba nezinye izinto, ama-idols, izinto ozikhonzayo eceleni. Ukhonza uNkulunkulu babezizwe. Isikhathi esiningi iBhayibheli uma likhuluma ngobufebe, likhuluma ngaleyo nto. uNkulunkulu usuke elinganisa ukuthi siyaphina uma ngabe yena esezahlukanisele thina, thina bese sikhonza izinto zezwe, sikhonza abanye onkulunkulu, sibizwa ngesifebe uma kunjalo. Ibandla lakhe libizwa ngesifebe uma lithatha izinto zangaphandle lisingenise endlini yakhe. Angidluleke lapho, sizokhuluma ngoRahabi. URahabi useJerikho, eJerikho, useJerikho, yes, useJerikho uRahabi. Uma eseJerikho uRahabi, sebezwile u-Israyeli ukuthi uyabhubhisa yonke indawo adlula kuyona. Sebezwile ukuthi uNkulunkulu ka-Israyeli akafani noNkulunkulu wabo. NgoLwesine esidlule sikhulume ngokuthi izitha zethu ziyalazi idwala lethu. Sathi isitha sakho siyayazi indawo yabo. So, uma ngabe abaseJerikho bemazi u-Israyeli, bayazi ukuthi isitha, bayathuthumela, bayasaba. Kuthiwa kuRahabi indlu yakhe yayingasogangeni, kusho ukuthi yayingasodongeni olwalubiyele umuzi, ukuze akwazi ukusheshe akhethe ama-clients akhe, abantu abangenayo edolobheni bezothenga, naye akwazi ukusho ukuthi hhayi, ukuphumula ngizokuthola ngala. So, kuthiwa-ke uRahabi ayibone-ke iy'nhloli ezay'thunyiwe, akwazi ukubahlukanisa. uNkulunkulu uyakwazi ukukupha iso lokuhlukanisa izinto. Uthi uNkulunkulu uma ekunikeza ihlo lokuhlukanisa, ube nonembeza, kube khona okukhuluma ngaphakathi kuwena ukuthi lo okaNkulunkulu, lokhu umntwana kaNkulunkulu akakudingi. Lokhu umntwana kaNkulunkulu kungaba kuhle, kungafaneleka, kodwa akikudingi mina njengomntwana kaNkulunkulu. URahabi waphiwa leyo nto-ke. Wakwazi ukubona ukuthi kumadoda engaka ahambela lo muzi, laba ngabakaNkulunkulu waka-Israyeli, abakaNkulunkulu ophilayo. Ngokushesha uNkulunkulu wamupha ubuhlakani ukuthi bahlenge ukuze ufumane ukusizakala. Siye sithi noma sihamba uzwe umuntu ethi ngasindiswa, ngaphenduka esitimeleni. Omunye athi ngaphenduka ngidlula, mhlambe ngivakashile nje ngimenywe umngani wami, ngafike ngasindiswa. Izimo ey'njalo, amathuba anjalo uNkulunkulu awavezayo. Uvezela uRahabi. URahabi udeliwe yizwe, udeliwe ngisho nangabantu bakubo,
udeliwe nawo umphakathi, udelekile nje ngoba ngenxa yomsebenzi awenzayo. Kodwa uNkulunkulu ubona igolide kuyena. uNkulunkulu ukhipha abantu, uthatha umuntu wakhe ezimeni thina esingayibuki zifanelekile. Thatha indaba kaPhawuli, uSawuli wayezingela amakholwa. Kodwa kunalokho, uNkulunkulu wabona isitsha sakhe esikhethekile. So nakuRahabi uNkulunkulu wabona umuntu wakhe, umntwana wakhe amthandayo, wabona isitsha sakhe esikhethekile esazi sizoba kwi-lineage ozalweni lweNkosi uJesu. Ngoba uNkulunkulu wayazi umhlaba ungakasekelwa ukuthi eyakhe indodana uzoyiletha ngentombi uMariya ezobe ikuphi emndenini weNkosi uDavide, abese ethi ihlumela likaJesu. So uRahabi ungena lapho-ke emuseni kaNkulunkulu ukuthi kulokho okudelelekile kuzovela impande kaDavide ezosindisa umhlaba wonke. Elithi izwi likaNkulunkulu Baba athi inkemba iyodabula nowakho umphefumulo, esho kuMariya umama kaJesu. Athi inkemba ngisho nowakho umphefumulo iyodabula. Kusho ukuthi ayiyusishiya sona ngisho ekhaya. Angidlule lapho, angikho lapho bazalwane, ngizwe kulolu phawu. Bayavumelana-ke uRahabi uthi uma ngabe esey'thathile lezi iy'nhloli way'fihla uRahabi. Bathi uma befunwa athi hhayi abekho, ebese ethi kusho ukuthi baphume ngoba mina ngila ogangeni ngiyabona. Baphume babheka le. Abese ethi phuthumani nibacinge ngakhona. Abese ethi kulaba abafihlile iy'nhloli athi phumani nikhuphukele entabeni. Ningahambi ngasethafeni ngoba laba sengibakhomba ukuthi abanijahe ethafeni. Nina-ke phumani nikhuphukele entabeni. Nalokho nje kukodwa bazalwane kuyasinika umcabango wokuthi simele ukukhuphukela entabeni. Uma izimo zethu ziba nzima, siphepha kuphela uma sikhuphukela entabeni. Kumanje nje sikhuphukele entabeni ngoba sidinga ukuphepha ngephasika. So uthi uRahabi abakhuphukele entabeni, bangabheki ngapha ngasethafeni ngoba uthe izitha aziye khona. Usebahlisa-ke efasteleni, ubakhipha ngefastela, behla ngentambo ebovu. Angithi-ke manje uphawu olubovu uma sifunda laphayana ku-Exodus 12, lapha yaqala khona indaba yophawu emnyango kusazohlatshwa iphasika. UJehova efuna ukukhipha abantwana bakhe eGibhithe, kwafanele ukuthi akube nophawu. Bathi-ke iy'nhloli zehla ngentambo ebovu. Kanti la ku-Exodus 12 uvesi 13 uzofunda yena nje. Kukhulunywa ngephasika ngenhla. Bese kuthi isihloko nje sona sika-Exodus 12 sithi ukumiswa komkhosi wephasika. Bese kuthi uvesi 12 uthi igazi liyakuba uphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. Nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini, ningehlelwa yisifo sokunibhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe. Kusho ukuthi igazi liwuphawu lokusindiswa. Igazi limele ukuthi libe uphawu ukuthi sisinde. Yikho iNkosi uJesu yeza lachitheka igazi lakhe ngenxa yethu ukuba thina sifumane ukusindiswa. So-ke uma ngabe-ke u-Israyeli ezophuma eGibhithe kwaba ney'nhlupho, siyakhumbula bazalwane. Kwakhona nokufa kwamazibulo. Kulesi chapter kudilwa kakhulu nokufa kwamazibulo aseGibhithe. Ukuthi ingelosi yayizothunywa, yayizobhubhisa, yayizobulala, yayizoshaya amazibulo, ishaye, ishaye, ishaye.
Kodwa yayingezukungena ezindlini zakwa-Israyeli ngoba kwakune-instruction, kwakunomgomo wokuthi abagcobe igazi lewundlu elingenacala ey'nsikeni zenyama. Namanje igazi lewundlu elingenacala ilona elisindisiwe. Lithi-ke indaba kaRahabi wabehlisa ngendwangu ebovu. Igazi-ke libovu bazalwane, akudingi ukuchaza lokho. Wabehlisa ngendwangu, le ndwangu yaba wuphawu lokuthi kufanele ayilenge lapha ukuze uma ngabe abakwa-Israyeli sebezohlasela iJerikho bangayithinti indlu kaRahabi. URahabi ucele umusa kulezi iy'nhloli ukuthi bangambulali yena nabendlu yakhe. Wase-ke uRahabi wathola i-permission, wathola imvume yokuthi akabaqoqele bonke la endlini. Akubalulekanga-ke ukuthi uqoqe bani nobani, kodwa wayengeke abashiye abazali bakhe, wayengeke abashiye abafowabo, wayengeke ashiye labo ayebathanda. So kwabiza ukuthi akabaqoqele-ke lapha endlini. Yingakho-ke sithola ukuthi uma siqhubeka nevesi nale ndaba esiyifundile, sithola ukuthi bathi-ke la madoda ayizinhloli, uma ngabe wena ungezukuyiveza le ndwangu ebovu, asizukubona ukuthi yile indlu yakho. Ipawu lokuqala. Okwesibili, uma ngabe lo ofisa ukuthi asinde engekho la endlini yakho enalolu phawu, uzofa. Uma yefa, icala lizoba kuthina, kodwa icala lizoba phezu kwakho ukuthi uphumule. Sihlushwa yileyo nto-ke kulezi iy'nsuku bazalwane. Indaba yemindeni yethu, indaba yabantwana bethu. Siphiwe ilungelo njengoNoah lokubaqoqela ndawonye bese kuba lolu phawu lukaJesu Kristu, igazi lakhe ensikeni yeminyango yethu. Kodwa uma bephuma, igazi labo liphezu kwabo. Kodwa-ke manje kulesi sikhathi samanje kuyenzeka ukuthi lithi likhona igazi baphume, bathi bephumile bese siyadonseka nathi siyaphuma ngoba singawazi amandla ophawu olubekwe ensikeni yomnyango wethu. Namhlanje-ke bazalwane, siyaxwayiswa ukuthi singaphumi. Kulezi iy'nsuku kuye kwakhulunywa ukuthi ningaphumi etendeni, angazi ukuthi besiyiphi inkonzo. Ningaphumi etendeni lokuhlangana ngoba amafutha okugcoba kaJehova asekhanda lenu. Nalapho sisho njalo-ke sithi ningaphumi kule ndlu kaJehova ngoba uphawu lule ngefasteleni. Kwasho njalo amadoda ayizinhloli exwayisa uRahabi. Kwakungagcini-ke lapho bazalwane, nathi siyaxwayiswa ukuthi singaphumi ngoba igazi lethu lizoba phezu kwethu. Igazi labantwana bethu lizoba phezu kwabo uma bephuma thina sesibambozile sabakhava ngegazi esensikeni yomnyango. Igazi labo lizoba phezu kwabo as long thina sibatshelile. Kuphela nje inqobo uma thina sibatshelile, sabakhombisa, saphila nabo. Uma ngabe kumiswa leli phasika lokuqala, kwakunemigomo eyayilandelwa, yayizohlatshwa, kwakuzotholakala lemvu esemsulwa ihlatshwe. Kwakunemigomo, kwakunama-instructions ayebekiwe. uNkulunkulu uma engabe efuna ukukupha okuhle, ukunikeza imigomo, ukunikeza izinto okufanele zenze ukuze ungathi bengingazi ukuthi kufanele kuyenze kanje. Ngibuka nje ukuthi efuna ukuhlenga uNoah, wambekela imigomo ukuthi yakha umkhumbi wakhe kanje, wakhe ngalolu khuni, awube ngaka, ukuphakama kube ngaka,
wangasho ukuthi kube nokhiye emnyango ngoba uyena owayezovala. UNowa wakulandela lokho, kwaba ukusindiswa kwakhe, kwaba ukuhlengwa kwakhe nomndeni wakhe ney'lwane uNkulunkulu ayey'khethile ukuthi zibe khona. Ngiyabheka nje kuningi uNkulunkulu uma ebeka umgomo, uthi kuSamsoni, impuco ayilazi ikhanda lakhe. USamsoni uyayidalula leyo mfihlo ukuthi amandla ami asekhanda. Siyabona isijeziso into yamehlela uSamsoni. Siyabuka-ke nalapha uma ngabe singaqhubeka nokufunda, uma siqhubeka naye uJoshua, kukhona la uNkulunkulu wathi abaye empini nabantu aba-few bangathathi lutho kuleyo mpi, babuye bengaphethe lutho olunengekayo, bagcine kuphela igolide, isiliva, konke okuhlukanisela uJehova. UJehova uyasho ukuthi igolide nesiliva kungokwakhe, kusho ukuthi kuhlukaniselwe yena. So wabayala-ke ukuthi kuphela yilokho abanokuthatha ngoba kuhlukaniselwe yena kungokwakhe. Bangathathi lutho olunengekayo noma ngabe kuhle kanjani, bangakuthinti. Okusho ukuthi bangathinti imfuyo, bangathinti lutho noma ngabe kuhle kanjani. Kwaba khona-ke oyithathelayo, u-Akhani wazi ukuthi Akhani yebo. Kwaba khona oyithathela okuthize wabuya nako. Bahlulwa, babulawa kuleyo mpi. Umprofethi wafika kuyena ukuthi hayi bo, uJehova akawaqamba amanga, akasiyi indoda umuntu ukuba angasikhohlisi, ajike ezwini lakhe. Kukhona othintile, obuyile nokunengekayo. Wayesethi-ke akuphunyelwe obala. Wagcina evelile ku-Akhani, niyazi isitori esihlale sirifeywa kusona uma ngabe sesiteleka ukuvuma izono, ukuthi uJoshua wambiza u-Akhani wathi, awukhule uvume kini, utshele uJehova, utshele mina uvume kuJehova ukuthi wenzeni. Noma sengiyawaphambanisa lawo mazwi, kodwa kwakufanele ukuthi akavume kuJoshua isono sakhe, ukuze uNkulunkulu abone ukuthi uyayisola, uyavuma kuye. So kuba nesijeziso ukweqa imigomo esisuke siyibekelwe ukuze sithole okuhle. Ngisho nesibusiso sikaJehova okuthiwa sinizele usizi, sihle, siyacebisa, asinizele usizo. Kodwa uma ngabe uzokwenza ngendlela okungeyiyo, noma ngabe kuthiwa uyanikela, unikele ukhonona, asisekho isibusiso. Ebeshilo uNkulunkulu ukuthi kuyasibona ukuthi angiwavuli amafasitela ezulu ehlisele kithi isibusiso. Kodwa uma ngabe sinikela sikhonona, asehli isibusiso. Kunalokho kuyajayisha kuphela. Uma ngabe senza izinto sigodlile okuthize enhlizweni, ungamupha oswele ugcwalise izwi, kodwa ubu-complain-a noma ulandelisa ngamagama. Awutsheleki uJehova uma wenze njalo. So asikho isibusiso ozosithola. So siyadinga ukulalela imigomo uNkulunkulu ayibekile. Uzasho lapha ku-Deuteronomy 28 ukuthi uma nikulalela nokulilalela izwi lami, nigcine yonke imiyalo engiyibekile phambi kwenu. Asho izinto ezinhle zonke eziyolandela. Ebese ethi kodwa uma ningakwenzanga, ningalalelanga, ningayigcinanga, abe sesho isijeziso, isiqalekiso, kulandelane, kube yinkinga, bazalwane. So lana-ke ukuhlala nje phansi kwalolu phawu lwegazi likaJesu kuyasipha ukuphepha, kuyasipha ukulondolozeka, kuyasipha ukugcina. Ngoba ushilo naye ezwini lakhe ukuthi mina ngiyisango ongena ngami, ufumane ukuhle, afumane ngisho idlelo, uyasindiswa. So uma ngabe-ke bazalwane sizolandela uphawu, uphawu lusho ukuhlenga. Intambo ebovu eyehla efasiteleni yayimele ukuhlengwa kwey'nhloli zasinda, zaphindela emuva zayisa impendulo. Kodwa futhi kwakumele ukuhlengwa kwendlu kaRahabi.
esingena ngaphansi kwayo nathi esivumelwaneni segazi. Ithi-ke lapha indaba, uma sifunda laphayana encwadini e-Eksodus sesifundile ukuthi uma ngibona igazi ngiyodlula, isifo ngeke singehlele esiyakungibhubhisa. Uthi-ke laphayana ukuphepha uma ngabe uhlezi kule ndlu kaRahabi, uma babehlezi ababephakathi kuleyo ndlu kaRahabi, babezophepha bonke. Kodwa uma bephuma, yilapho la igazi lalo ophumile esethola umusa, abese yaphuma, igazi lakhe libuzwa phezu kwakhe. Kunjalo-ke bazalwane nanamhlanje, nathi esesithola umusa sezwa, sashunyayezwa, saphenduka, sakhetha ukuthi sesizokhonza iNkosi uJesu Kristu, yena yedwa. Bese siyafuna-ke futhi amehlo ethu aphindele ezweni, sithathe kulo izwe okunengekayo kuye. Igazi lethu lobuzwa kuthina. Angeke libuzwe kulaba abasishumayeze saphenduka. Angeke libuzwe kulo okudonsile wathi asingene enkonzweni wafike wasindiswa. Kodwa igazi lakho lizobuzwa kuwe othe usuzwile, waphendula iy'ndlebe zakho, wafuna ukulalela njengokubanjwa kwazo. Kube kuwena othi usulazi iqiniso, wakhetha ukulishiya, wakhonza onkulunkulu bama-Amori sezweni lakho. Othi usuzwile, wahlengeka, waphinde waweqa umngcele, wawelela ukuyothatha kukho okunengekayo uNkulunkulu ubaba akuxwayisile ngakho. Bazalwane, ake sibambelele sihlaleni phansi kwaleli gazi. Lezi iy'nsuku ngeviki elizayo sizogubha umkhosi wephasika. Ake kungabi ilela phasika lakuqala ukuthi siyahlangana sidle imphako sijabule. Ake kube ukuthi Nkosi ngizovuselela ukuhlala kwami phansi kwegazi. Nkosi ngiyavuselela. Igazi lakho alithi noma ligobhoza, leli elingapheli amandla, lingigeze, liwugeze nowami umphefumulo kabusha. Ake sivuseleleni, ake singenisise endlini, singathi sisendlini enophawu ensikeni, izinyawo zethu zibe zingaphandle, ngoba lokho kunesijeziso, kunesifo. Kuyasho lapha kumaHubo 91, ngofunda amaHubo 91, ukuthi masikule ndlu isifo asiwenyukela nje emawindini ethu. Kodwa uma ngabe siphuma kule ndlu, okubi kusilindile, siyobhubha nokubhubha, sife nokufa. Ake sixwayeni bazalwane, singenzi izinto ngokujwayela. Ake senze izinto njengokusho kombhalo. Singenzi izinto njengokucabanga kwethu nokuhlakanipha kwethu, kodwa sikwenze njengokusho kombhalo. Ngiyabheka ukuthi uDavide wayeyinkosi ephiwe amandla, ephiwe ubuqhawe, ephiwe ukuhlakanipha. Sifunda amaHubo abhalwe uyena, kusho ukuthi wayehlakaniphile kakhulu. Kodwa uthe uma esethi ufuna ukwakha ithempeli, kwanemigomo ukuthi cha, ngeke ungakhele ithempeli. Kuwuyena uNkulunkulu kabakade emthuma ukuthi bulala la, yeqeda laba, ungashiyi lutho la. Kodwa wathi izandla zakho zigcwele igazi. UDavide walalela, wathoba. Nathi besingakwenza lokho bazalwane, ukuthi lokho ethi iNkosi singaluleli izandla zethu kuko, singaluleli izandla zethu kuko. Lokho ethi, lapho ethi khona ungaguqi kuleli alithari, noma ngabe lisho ukuceba okungakanani, singaguqi. Noma ngabe lisho ukunethezeka okungakanani, singaguqi. Noma ngabe kuthiwani, singayi, singenzi, singahlanganyeli, singathathi okunengekayo, singathinti, singabheki nangalapho. Lithi-ke leli zwi, uma ngabe kunegazi, isivumelwano sethu esisinikezwayo ukuthi siba nesibusiso uma ngabe sizonakekela ukusho noma imigomo esibekelwe yona ukuze sisinde, siphephe. uNkulunkulu-ke uthembekile bazalwane, akajiki, akaphiki,
akayiphiki izwi lakhe, akushilo, ukusekele ngegazi. Konke asithembise khona uye wakusekela ngegazi lendodana yakhe. Kuze kuthi laphaya kumaHebheru, amaHebheru 9 verse 22, noma uqale nje ku-21, ukuthi nethabenikeli futhi nezitsha zonke zenkonzo wakufafaza kanjalo ngegazi. Konke okufafazwe ngegazi kuhlukaniselwe uJehova kungcwele. Athi u-22, yebo, cishe zonke izinto zihlanjululwa ngegazi. Ngokomthetho, ngaphandle kokuchitha igazi, akukho ukuthethelelwa. Bazalwane, asihlale phansi kwegazi. Asihlanjululwe imihla nemihla ngegazi lendodana yakhe uJesu Kristu. Ake sihlaleni phansi kophahla olunensika negazi ukuze sisinde. Lithi izwi lakhe, igama likaJehova lingumbhoshongo ophakeme, olungile uyabalekela khona alondeke. Bese lithi-ke futhi, ikuphi khona athi ngibheke sithi angisaboni ukuthi selikuphi Nkosi yami. Oh, laphaya kwencwadini kaPetru, akulona kodwa leli engilifundayo, sengilifunayo sengitholile. Uthi kwencwadini ka-First Peter, Petru wokuqala, u-chapter 1, uthi kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu, kungathi elewundlu elingenacala, elingenabala, siyasindiswa bazalwane ngaleli gazi. Uma sizohlala nje, singaphumi entendeni yokuhlangana bazalwane, singaphumi phansi kwalolu phawu olunegazi likaJesu Kristu. Singamhlubuki uNkulunkulu, siyosindiswa. Kodwa-ke abethu nabendlu yethu esisindiswe nabo, uma bephuma igazi labo ngeke libuzwe kuthina. Kusho ukuthi thina ake sigxile ekuqapheleni ukuthi asiphumi uma sesibazisile ukuthi ukuphepha kungaphi. UJesu Kristu inkosi sempilo isikhathi. UJesu Kristu inkosi bazalwane, sikhuleke. Siyakubonga Baba wethu ongcwele ngezwi lakho. Khuluma ngalo sibheke enkonzweni yephasika. Silungisisise, singenzi ngokujwayela, kodwa silalelisise unembeza esakhomba lapha nalapha. Njengalokhu Nkosi wami ukhombisa uRahabi, sikhombise nathi okumele sikwenze ukuze sisinde, okumele sikwenze ukuze sihlengwe, okumele sikwenze ukuze sisindiswe. Siyabonga Nkosi, vela kulowo nalowo sisekuwo lo mkhosi. Nkulunkulu wethu bapha amandla abantwana bakho baqinise. Nkulunkulu wethu besalungiselela, siyakholwa usuphendulile Nkosi wasipha esikucelile kuze kube la. Siyakholwa Nkosi ukuthi sizophepha namakhaya aphephe. Sisafaka lolu phawu ey'nsikeni sisagcoba, ey'nsikeni zamakhaya esizowashiya ngemuva, siphuma sihamba. Nkosi, awushongo ukuthi uzoceda iy'gebengu, awushongo ukuthi uzosusa abenzi bokubi, awushongo nokuthi uzobaqeda abathakathi, kodwa uthe uzoprotector ilelo nalelo khaya ozolifica linophawu lwegazi ensikeni. Lokho-ke Nkosi ebesikucelile sanelisiwe, siyabonga. Sinikela konke kuwe, uyazazi ney'dingo zomuntu nomuntu. Nkosi, sinikela konke kuwe. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, bazalwane, siyabonga uthando. uNkulunkulu esithande ngalo, uJesu Kristu oyinkosi yethu. Siyamdumisa kakhulu. Uphephe-ke bazalwane, ningaphumi phansi kophawu. Size sibonane uma kukuhle enkosini. NgoLwesine bazalwane, inkonzo iyaqala.
Eyi, siyahlala singabesifazane esiphambanweni. Kunalento eyingithinte kakhulu uma ngiyicabanga ukuthi bathi sebehambile abantu abaningi sizwa kuthiwa esiphambanweni, phansi kwesiphambano, kwase kukhona nje abesifazane noMariya unina kaJesu. Sizwa kuthiwa nomfundi ayemthanda wayekhona lapho. Asizwa ukuthi babekhona abanye abafundi besilisa. Siyakhumbula ukuthi babe u-12 sebebonke, oyedwa esemkhaphelile, kusho ukuthi babe u-11. Kodwa sizwa kuthiwa kwakukhona lowo mfundi ayemthanda uJesu. Bese kuba nabesifazane. Asiyibambeni lapho bazalwane. Abesilisa abayeni bethu besale emakhaya, thina asiye ukuyothola lolu phawu ukuze babiyeleke nabo. UJesu Kristu inkosi. Sengizoqala inkonzo entsha phela uma usuwugogo ukhuluma ungayeki. uJesu Kristu inkosi. Ngiyanithanda bazalwane.